Ngibona bafethu uvane lo. So namhlanje uHugo Bros ukhiphe abadlali abawu-43. Abadlali abawu-43 kulabo azohlunga kubona abadlali azohamba nabo ayodlala against iZambia on a friendly game elungisela khona ukuyodlala against amathema amaningi akhona la eAfrica kwiAfcon. Khumbulani phela bafana yaqualify ukuthi kuyodlala le eMorocco for iAfcon. So lo mdlalo lo okulungiselela ukuthi abajida babe ready ukuyodlala kwiAfcon. So ukhethe iqembu elinjenge Rwanda, not Rwanda, sengithi Rwanda, enjengezambia. iZambia bafethu iyona esiyodlala nayo kulomncintiswano. Not umncintiswano per se, but ke i-friendly match le. So naba abadlali abalandile uHugo Bros azokhetha kubona abadlali azohamba nabo ayodlala le friendly match le. Ungitshele mekukhona engimkhohliwe umdlalo, ngangitshela ama comments, but ke yibona abadlali abengibabonile mina ngokwami azohamba nabo. So ngizoqala ko goalkeeper. Ko goalkeeper uzokhetha o goalkeeper abathathu. Most of the time ujalo ukhetha goalkeeper abathathu. So ngiyababona ko goalkeeper abalandile mfethu bani uSipho Chain, uRonan Williams, uRicardo Goss, uLiena mase kuba uJohnson. Ngibona ugoalkeeper ke laba bafethu azohlunga kubona ahle ngomthetho udinga abathathu. Ungangitshela wona ama comments obani ugoalkeeper abathathu abazobalanda uHugo Bros ngokwakho. Kodwa ke ibona ugoalkeeper laba esinabo azohlunga kubona for le match leso idlala against iZambia. Mase kuthi kuma defenders. Yabona ilist yama defenders iningi kakhulu. Ilist yama defenders iningi kakhulu. You have the likes of Bombokazi, Abomoloyisani, Imeokon, with the likes of Mudau, yabona bafethu awondamane bakhona, oVuyole Tlapa bakhona, oKhoza, uMdau, uFezile Gcaba. Ngiyajabula kakhulu kumbona bafethu uFezile Gcaba ekhona la bafethu. Mo remember uFezile Gcaba wayekhona vele erepresent bafana kuyodlalwa le. Ukhumbula kahle wayehambe nayo uKhoza. Yabo kuyangijabulisa kumbona uFezile Gcaba elithole ithuba lokuthi ngenzeka abizwe represent bafana on a friendly match. Yambona no Kicken Allen umlungu lo udlalela amaZulu bafethu. Abadlali banikezwe ithuba yabo. Umunye umdlali la obizile uSamkelo Kabini lo dlala le phesheya mase kuba ubani umdlalo Orlando Pirates uNkosinathi Sibisi. Yabo abanye abadlali abama defenders abiziwe. So iwona ama defenders lawa abiziwe bafethu. Ngiyayibona icompetition tight kanjani for ibafana. Akukho lula ukuthi kuhlungwe abadlali abazodlalela bafana. So uHugo Bros unomsebenzi yomhlalelo ukuthi ahlunge kule quality yabadlali ekhona la. Wena ngokwakho if unomsebenzi waHugo Bros imaphi ama defenders ongawathatha uhambe nawo. Mayisiza ama midfielders. Nakuma midfielders nakhona futhi uHugo Bros usanomsebenzi omkhulu okumele awenze ukuthi ahlunge ama midfielders azohamba nawo ayodlala leyo friendly match leyo. You have the likes abo Tebogo Mokoena, Talente Mbatha, Nemtajela, Bathusi Obas, mase uLoglero, Siphepelo Sithole, mase kubulo Mjida lo, uMaphangule lo dlalela iPolone City, mase uba uSpecihle Mkhize lo dlalela iSikhukhune United. Uyayibona equality nala. You have to choose the players uzohamba nabo. But ke la angiboni ukuthi uzoba mkhulu kakhulu yabo umsebenzi azoba nawo. Because uzochoose laba vela ajwayele ukuhamba nabo. Yabo, I see the likes of Bombatha bezibizwa, I see Tebogo Mokoena, I see Bathosi, I see Siphelo Sithole, but ke mhlambe kusengashintsha lokho because this is a friendly match, it's not a competition, but ke ukulungisela kweAfcon. So abadlali uzobabiza, but wena ngokwakho ngangitshela wona ama comments obani ongababiza mase uthola ithuba. Siyahamba manje siya kuma forwards. Ama forwards abiziwe. Lwasiza nje kuma forwards bafethu. Ngiyabona ka ama forwards. Ama forwards. Umdlalo wokuqala bani Eshe Cupido, mase kubu Devin Titus, kuze Ikram Reynaz. Ikram Reynaz currently bafethu unesifo nje anaso esingekho mnandi bafethu. Ngizokuthiwa umjida bethu asikho mnandi lesasifo lesa. I hope umjida uzoba ngcono, but ke nayo ibizi Lyle Foster umjida odlalela iBurnley lokorego lelihle kabi bafethu kule weekend esiphuma kuyona against iWolves. Umjida ubiziwe. Siyambona bafethu umjida Mayambela bafethu ade ngagcina umbona Mayambela naye ubiziwe bafethu. Mhawunkota ubiziwe intwana. Disejane bafethu. Disejane abantu abaningi babekhala ngoDisejane ulitholile ke naye ithuba lokuthi abizwe. Yabona uHugo Bros, ngiyazi uHugo Bros uzombiza lo mfana lo, uzohamba naye lo mfana lo uyodlala ifriendly. Lo mfana lo uma wengayibonakalisa kule friendly leyo yodlalwa, believe me uHugo Bros kusazoba kude uthambize. I know ukuthi lo mfana lo uzodlala. I know lo mfana lo uzoselect. I know lo mfana lo uzohamba phose Disejane with bafana. But kumele lisebenzise ithuba umjida. Mduduze Shabalala, it's another player bafethu who has been called up. Yabo ngenzeka akhethwe naye mase kuba ke iline yabadlali beOrlando Pirates abo Tsepang Moremi, yabo Sibelebele,
the likes of Busipho Mbule, the likes of Tito Maswanganyi Osunapolis. Hayibo angimele ngize ngisho bafethu Nyamasi Mfukeng bafethu angabizwanga currently umjida usane injury asayinesa yabo. So ibona ke ama forwards lawa abiziwe kwi striker la siyambona bafethu uMahopa la ngikhohle ukumfaka naye umjida ubiziwe bafethu is another player from Orlando Pirates kwi striker eyikhona ekuzokhetha kuzona. So i striker eyibiziwe ekuzokhetha kuzona uMahopa, Lyle Foster, ulomjida lo Ikram Reyners nohlongwane naye sengimkhohliwe naye bafethu lo dlala le America. So iwona ke ama players lawo bafana ezokhetha kona Hugo Bros. Ungangitshela wena ama comments ibapha abadlali Hugo Bros angimela bakhethe njengoba siyodlala nje le friendly le. Wena uzongitshela ama comments, angifuni mina ukukhetha because uzobe engazi ukuthi yabo kuzobe engazi ukuthi ngiyafavor. Ungangitshela wona ama comments and obani Hugo Bros abashili ibapha abadlali abasalile angabakhethanga and why lawo badlali bekumele bakhethwe. Mhlawumbe umunye angasho ukuthi uThembi Nkosi Lodge, mhlawumbe umunye angasho ukuthi Bradley Grobler, but this is a friendly game. Even if you go to their teams, I don't think bebezovuma.